ufuna ukukhona ingane yakudala nje ngiyibamba ongakazalwa omasineke osinqamba yazi kubamba ingane into yami ayikutobe engihlulayo mina hayi ngiyabona oyibamba ingane ngiyathemba ukuthi uyabona ukuthi sohlangana nani sohlangana nengane uzoyishela uzokhala kuyona uyishele mina ngizoma nje ngikubukele ngeke ngihlule mina lengane siyathembisana uzoya uzongenzelani mengitshela iyenganeni uthe wena ingane uyayibamba iyenganeni solobuka leka mfana mawubume sawubona nkosazana kunjani ntombazana let me introduce myself I'm Magic Ntombela ngakunkosazana yoba I'm Teboho Moshashwe hayi uhleke Teboho ke muphila mangase kuthiwa mina uwena uma wakho sihleli nje ndawonye sonke kwi-swimming pool then mina noma wakho sikwalile ungakhipha bani phakathi kwami noma wakho I really don't understand you. Please, can you speak English? English, why? I only speak Sesotho and English. Ufuna ukungitshela ukuthi wena umsuthu ubugcabile? What? It's fine, let's speak English, but I'm not good in English. So, let's say me, you and your mom, we are in the swimming pool, and me and your mom or I like blah, I think you understand. What do you mean? Like I don't understand you. Like really? Oh Jesus. I mean your mom and me in the swimming pool eating crabs. Eating crabs. In the swimming? Yes, in the swimming pool eating crabs. Eating crabs. Eating crabs. You and my mother in the swimming pool eating grapes? Are you crazy? No. What I'm trying to say is that me and your mom in the water. The water is above us, and we under the water above us. You're wasting my time. Jesus, sasanze misingisi. Hey, sasanze misingisi. Yo. Ha. Ayindoda. Uyahleka. Umntana kangaka usungaze ufike igama elithi drowning. Ukulisa ngesingisi drowning. Esho. Ayindoda hey, boy, musukuyiphoxa uhlulekile ndoda sambeni. Hawu sinamota usanga kwenze njani? Hey, yabona into enzeke izolo bafethu. Ilanto engiphathe kabi, yezwa? Izolo omunye usisi. Ushayiswe imoto okimlenze yo2. Wangena esibhedlela. Yazi wahlala kwekhoma mfethu inyanga eziwu3. Lothu kuphaphama mfethu. Kodwa the enyangeni esi4 wasiyaphuma kwekhoma. Okubhlungu mfethu umndeni wakhe akazi umvakashela. Ngisho umuntu oyedwa kubo. Ubevashela into yakhe kuphela. Manje yazi lo body mfethu usanje tajini la akenzi imali enhle. Kodwa Nkosi yami uyazama yazi ukumthengela into ezizomjabulisa. Uyena kuphela umbisayile kunye nesibhedlela. So usuku lokuphuma esibhedlela abantu bakubulutha futhi ukumlanda. Abana ndaba nje naye aza thatha iboyfriend yakhe yahamba nabohla naye emjondolo. Yamodla ngemali amajalipi. Ayibahlala bani nkathi waphela unyaka bendawonye. Ayibe lo sisi wasephonyela imali ka Road Accident Fund. Lo sisi waphonyela 6 million. I-boyfriend yakhe wayinikeza 3 million
naye wasala no-3 million kwaphela uyabonga into emenzele yona. Hey inkinga enkulu-ke weza umndeni wakho ukuthi imali imphumela wase wavele wedla lo muntu exoxa le ndaba Etaxin mfethu.